Ngiyabingelela ngegama elihle leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi. Ngibingelela inceku yenkosi, abamphostoli Nsibande. Bingelela nomama apostoli, Mama Nsibande ngegama elihle leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngibonga ukugcinwa, ngibonga ukuthi uNkulunkulu asigcine. Sibonga nokulwelwa kule mpi esibhekene nayo njalo ekhaya leZwi. uNkulunkulu angeke avume bathandekayo ukuthi ishabalale le group, ngoba uNkulunkulu sifuna siphilile, sifuna siphelele. Izwi lalamaviki aphelile leli belikhulunywa kakhulu lena emhlanganweni wabafundisi. uNkulunkulu uthanda abantu bonke basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. Basesekhona abanye abangakafinyeleli kule group esisabalana nabo izwi lenkosi, esisababonisa. uNkulunkulu uyabadinga nabo ukuthi baphile ngoba ufuna ibandla lakhe liphilile. Ngakho uNkulunkulu angeke avume. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ongumavula kuvaliwe. Kulezi nsuku ezindlulile bengixakeke ngendlela emangalisayo. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi sisafundiswa ukuthi mawunenkinga khuleka ngene emkhosini. Ufika lo mkhosi nje umenyezelwe, bengisemkhosini, mntana kabhuti akaphilanga kahle, ikhanda lakhe limane laphithana nje. Manje bekithi mangikhuleka naye angezwa, umbona nje ukuthi imimoya imhlasele, uvele akhuluma into engazwakali ukuthi ithini, nezwi angezwa, noma sithi siyabelana. Masikhuleka athi hayi, umbone nje ukuthi kuqhamuka amadimoni. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi zonke lezi zinsuku usesibhedlele, simuse ngomgqibelo, kunomehluko omkhulu. Ngesonto ngisayale, ngibonga uNkulunkulu ukuthi ingqondo ibuyile. Sozolizwa-ke izwi lenkosi. Siyabonga uNkulunkulu, anibusise. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osinqobelayo nosilwelayo ey'ntweni zonke. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba nomama Nsibande, ngiyanibingelela egameni lomfelokazi uJesu Kristu. Ngibingelela nomndeni wonke nekhaya nasekhaya nasentabeni yendlu kaJehova kebonelelwa. Ngibingelela nasekhaya leZwi. Baba, ngicela ukuthula nabufakazi. Umntwana ona 7 years wangenwa inaridi la enyaweni ngaphansi, wakhishwa umntwana ona 9 years. Ngambonga kakhulu Jehova, sivikelekile ekhaya leZwi. Ngiphinde ngithule futhi umfakazi ngomgqibelo sibe sihambile semncwabeni. Masemncwabeni sifika ethendeni sekugcwele. Sifike sidonsa izituro sihlale la emnyangweni wethende. Hayi, sisahleli nje kuqhubeka okwenziwayo ngaphakathi, qhubeke. Bese kusuka lapho bamphosile ngizwe abantu bethi hayibo behabaza. Hayi, nami bese ngiyasukuma ngiyabheka ngakhona bebheka ngakhona abanye, ngoba ngathi abanye sebeyabaleka. Bengithi ngibona into engathi iyifu, angazi ife ehlala uba mnyamanyana, kuyeza kungene ngesango, kuza njalo kuzongeka kuza la ethendeni. Hey baba Nsibande, ngavele nje ngahamba ngakhona ngathi nje ngqi, nganganyakaza nabanyakazi bayabaleka. Ngithe ngijika lapho ngavele ngaphakamisa isandla ngasibhekisa ngakhona kulelo felizayo. Lelo felizayo ngabheka ngakhona ngathi ngegama likaJesu. Ngazi ngithi mina uJesu Kristu inkosi, lavele lanyamalala laphela nje khona lapho kanje, azange lize libe khona. Hey baba, ngiyambabaza uNkulunkulu, yazi udumo lonke lungolwakhe. Ngathuka ngoba azange ngize ngibonge nangasikhathi ngabonga sengihleli phansi, ngoba ngathi maselinyamalele ngahlala phansi, babuya abantu nabo bazohlala lana. Hey uNkulunkulu mkhulu, ngiyambabaza. Siyabonga kakhulu baba ngekhaya leZwi. Hey, siyambonga uNkulunkulu ukuthi akwambulele. Siyambonga, kuningi okwenzekile la ekhaya, kuningi nje ngilongenile ekhaya leZwi. Ngibuka nje amandla kaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, anigcine nonke nomndeni, anigcine nje. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.
Bingelela ubaba, umama, nabazalwane bonke. Ekhaya leZwi nasentabeni kaJehova kuyabonelela. UNkulunkulu ekuseni usivusile. Ibone ubufakazi baba uNsibande ngabe ngiyakhuluma ngabo yikuthi isikhathi ngiyaxolisa esikhathini esedlule i-VN yami yadlula yaba u-3 minutes phezulu ngo-2 minutes. Ngixolisa kakhulu kodwa ngiyawabona amandla kaNkulunkulu. Ngiyawabona ekhaya lami ngohlobo engazi ukuthi ngathini. Ngimbona umusa ngenzela wona. Benginomntwana lana nje ongalala ekhaya, umfana usekhulile nje impela una-30. Into nje ongayazi ukuthi ungayithini nje lokhu ukuthi izono zethu ezisithayo ngempela uNkulunkulu, njengokusho kombhalo nangokuswela ulwazi, njengokusho kwezwi kaJehova ukuthi abantu bayaduka ngenxa yokuswela ulwazi. Sihlwathisa singazi ukuthi siyafasta kodwa sifasta phezu kwezinto bese ngathi uNkulunkulu akezwa, kanti iy'ndonga lezi zezona ey'phambi kwethu zenza uNkulunkulu engasizwe, engasiphenduli. Ekuvumeni kwami izono ngabona izinto ey'ningi ziqaqeka. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Umntwana uyabuya ekhaya nje ukhuluma nezinto ey'nengqondo eziphusile. Yabona khona nje la kusekhona kuningi baba, kuningi kakhulu nje. Imimoya mayithi yahlasela nje ukugula engingakuqondi ey'nganeni, ngoba kuyinto eyayide ingihlupha vele ekuqaleni kubantwana. Ngibona kwenzeka, ngibeka isandla phezu komntwana ngithi uJesu Kristu inkosi, kunqamuke ngaleso sikhathi. Inhliziyo yami inokuthula nje, imithwalo eminingi yehlile. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngibonge nobaba wangiletha ekhaya leZwi, ubaba Ginqa. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi ame njalo usathane adede endleleni yabantwana bakhe. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi tata. Ndibulisa ngenhlonipho enkulu kutata uNsibande nomama uNsibande nebandla liphela lekhaya leZwi nasendlini kaJehova kuyabonelelwa. Ndiphakamisa amandla amakhulu kaNkulunkulu azibonakalisileyo kumtshana wami endamnika lo mthandazo wamaRoma 10:9 esengxakini enkulu emsebenzini. Uyafowuna ke izolo uyandazisa ukuthi umthandazo owandinika wona wandisebenzela. Bendiloko ndibhizi ndingenatshansi yokubuyisa impendulo. Umuntu owayendisunduza emsebenzini endenzela ingxaki uba mandiphele umsebenzi kuphelelwe yena. Bendiloko ndithandaza nandiphuma ndiye emsebenzini, ndiguqe, ndivule laa voice note katata uNsibande, ndilandele emva, ndiqale ndimamele sisenza amaRoma 10, ndibuye ndimamele umthandazo wakhe. Ndithi nandiphuma ndithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Nandehla emotweni ndibuye ndiwuqale umthandazo wamaRoma, ndilandele njalo ndithi uJesu Kristu inkosi. Naxa ndizawuphuma ndiye boardroom apha besibambela khona lo mhlangano wam woba ndinale case kuthiwa ndinayo phofu ndingenayo, ndithandaze futhi ndivale umnyango weofisi ndiqale umthandazo kababa uNtsimande wamaRoma 10. Uthi ke ndiloko ndithi ndizakwazisa ke na-3 weeks back ndirayithi emsebenzini wasuspendwa umntu owayendilandela. Waphinda wathi wafumana ingozi yemoto untombazana. Uthi ndamkhwaza uJesu Kristu oyinkosi, ingena itrakhi emotweni. Ndamkhwaza uJesu Kristu oyinkosi. Uthi yabotyoka imoto beyond repairs, kodwa saphuma nabantwana singena nomkrwelo. Futhi uNkulunkulu emhle sendifumene imoto entsha. Phakamisa ukubonga kubaba uNsibande nomama uNsibande ngeli gumbi abalivula lokuphilisa nokusindisa abantu. Siyaphila kule ndawo bantwana bakaNkulunkulu. Wanga uThixo woxolo angasigcinela nina bazali bethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.
uJesu Kristu inkosi baba, ngiyakubingelela egameni likaJesu nomndeni wakho. Cha baba, kulalekile kwavukeka, ngiwulalelile umkhuleko wabaseRoma 10 verse 9 before ngilale. Cha, ngivuka ngiyaphila nje, ngiyakwazi nokudla manje, bengingadleki ngangeni lutho, kodwa uNkulunkulu ungiphilisile ngegama likaJesu. Ngiyabonga kakhulu baba, uNkulunkulu abe nawe agcine njalo egameni likaJesu. Kuyenzeka umuntu awuthathe kalula abaseRoma 10 verse 9, kanti kukhona amandla akhona avalelwe kuwo. Siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi nakwabanye kuzoba nesambulo lokhu, ukuthi khona amandla avalelwe laphaya kuRoma 10 verse 9 egameni likaJesu, ngoba ngenkathi umvumo uJesu uyangena buse. So uJesu akahlali-ke namadimoni, akahlali nemimoya, njengoba suke simvuma sithi uJesu Kristu uyinkosi. Uyena ovele athathe isihlalo, axoshe yonke into engadingakala emzimbeni. So ngiyabonga kakhulu baba, hayi ngiyaphila njengoba ungizwa nje ngikhuluma, hayi ngi-right, ngiyaphila baba egameni likaJesu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Khona imiyalezo enginawo la ukuthi ungidlulisele ukuthi ebandleni kutholakala abantu abafuna ukwenza ama-license zonke ama-code like code from code B or whatsoever, qala from ku-2 to 14 kutholakala ama-forms la ayirekhwayanga umnyaka. So ngicela ungidlulisele baba ngendlela e-right egruphini, kutholakala la transport e-Great Town. Emkhosini. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya baba Nsibande, umama nabantwana nobaba egameni likaJesu. Baba, ngicela ukuletha ukubonga kuThixo ngendlela angenzele ngayo. Ngiyambonga uJehova ngendlela eyisimanga baba. Ngilahlekelwe zinkomo ezo-5. Ngabikela ubaba wathi angingene emkhosini, ngingenele iy'nkomo zami emkhosini, ngikhuleke. Kwanembuzo angibuza yona ngayiphendula. Ngibonga kakhulu, ngingenile emkhosini ngathi nje ku-2 days, ngangena umkhuleko ka-3 days. Ngathi ku-2 days zatholakala ezo-3. Hhayi-ke baqhubeka bafune ezinye futhi abantwana, sezitholakele zonke ezo-5. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga ngendlela eyisimanga. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, ungisebenzele ngendlela eyisimanga. Bonke bayamangala ukuthi kanjani ngoba iy'nkomo azitholakali, bayamangala bonke. Kanti zilahlekile nje abatshela ngathi naye ezami zizotholakala, ngizokhuleka zitholakala ngoba ngazi ukuthi uJehova ukhona futhi uyabhekelana. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, akubusise baba nomama. Sibonga kakhulu baba, sibonga kakhulu nezifundiso zakho nomama. Siyabonga nabazalwane ngendlela abafakaza ngayo, kuyasakha nathi lokho. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu abe nani ngezikhathi zonke. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga. Ngiyabingelela entabeni kaJehova nasekhaya leZwi nakubaba uNsibande nomama. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu, bemuhle kuzo zonke lezi zinsuku ehamba nami. Ngicela ukulethela ubufakazi bokuthi ngo-Agasti ngakusemkhosini ka-4 days ngikhulekela izifo zami. uNkulunkulu ngenzela umusa. Benginenkinga-ke ngidla amaphilisi e-HIV and AIDS. Nokho inhliziyo yami beyingemnandi kusukela ngiqala ukuwadla, ngicabanga ukuthi 2011. Kwakuthi uma ngifika eklinikhi laphana ngibona ngimi nezangoma olayinini, inhliziyo yami vele ilimale ukuthi kulithi izwi lenkosi masingaboshwa ejobeni lini nabangakholwayo. Ngivele ngilimale, ngabi nakho ukuthula. Kodwa uNkulunkulu
uthe meseveza le ndaba ubaba uSibande yokuthi uJehova lapha zonke izifo zethu, uyakhulula ukuphila kwethu ekubhujisweni. Inhliziyo yami yanamathela kuleli zwi, ngathi uyabona-ke manje sengiyawayeka amaphilisi, emva kwalokho ngibe nale nkonzo yokuqala, ngikhanywe emzimbeni, ngikutsho ukuthi ngangigula ngingadli lutho kodwa ngingalele phansi ngihamba, kwangathi kunenyongo ephumayo engayazi, ngihlatshwa phansi phansi emzimbeni nje wonke, kwakungemnandi. Ungathi ngiyakhanywa, kodwa lafika izwi lasho lathi wena ukhanywa lamaphilisi kukade uvele uwadla. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi ngangithi ngizokwehla nasemzimbeni, ngangehla. Yabona njengoba ngifakaza namhla, usuku lokuqala engisebenze ngingazazi noma ngiyaphila kulo mkhuleko esinawo, kodwa nje uNkulunkulu wavele wangiphilisa, angangaphalaza, angangathini, kanti izolo bese ngigcina ngiphalaza. Inyanga yonke-ke le uNkulunkulu benami, engisiza ngendlela emangalisayo, kodwa ngingalele phansi, ngihamba nje, kodwa nje ngizwe ukuthi ngiyakhanywa, inyongo engayazi idilekele kuphi, kodwa ngingayiboni, kodwa ekugcineni velile sengiphalaza ngomlomo. Ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, ngimnikeza udumo, nangubaba ongikhuthazele nangamavesi, ngibonga kakhulu. Entabeni kaJehova nasekhaya leZwi kuyaphila bazalwane. Leli gama lethu uJesu Kristu inkosi, linamandla, liyaphilisa. Kwakuthi noma sengizwa ukuthi nginey'nhlungu kwezinye indawo lapho engikhanywa khona, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngimi-ke ngezwi kuJeremiya 33:6 elithi ubheka ngikukulethela impilo nokuphulukiswa, ngilaphe ngibambulele ukuthula nokulondeka okunengi. Yilolo lizwi elifikile nje enhliziyweni yami, langimisa isibindi namazwi amaningi nje, kwakuthi noma sekufika ungabaza athi uJesu, abanye bayakhuleka, abanye bangabaza, ngathi Nkosi ngikukhulekela ukungangabazi, khulekela ukuma njalo. Ngiyaphila-ke ngokukholwa egameni likaJesu, ukuthi uJesu Kristu inkosi akangigcine njalo ekhaya leZwi. Baba siyabonga ukusikhuthaza kulolu hlobo. Inkosi umsinibusise, uJesu Kristu inkosi, amen. Baba, ekuseni baba ngiyabingelela kwelihle igama lenkosi ethu uJesu. Baba ngizombonga kakhulu ubaba uNkulunkulu, ngizombonga nje ngawe baba ngokuthi uNkulunkulu asilethele wena, uzosihola, uzosikhombisa indlela. Baba kwakusemkhulekweni yami eminyakeni eyedlule, ngikhuleka baba njalo ngikhala entabeni ngithi Nkosi cela usivusele wenhliziyo yakho, cela usivusele ozohamba njengoMose. uMose ngoba lithi izwi wayehola abantwana bakwa-Israyeli. uMose akukho owayekwazi kuNkulunkulu, owayekwazi ngokuhlakanipha kwakhe ngaphandle ukuthi ayobuza uNkulunkulu ngendlela azohamba ngayo, azobuza uNkulunkulu ngokwabantwana bakwa-Israyeli ukuthi kumele bahole kanjani endleleni. Ngangihlezi ngikhalela lokho ukuthi siyabadinga abantu abafundisi abazosihola behlala noNkulunkulu, bebuza zonke iy'miso kuNkulunkulu, behle sebekhazimula njengoba lishizo lithi uMose wayehamba yohlala noNkulunkulu, wahlala 40 days and 40 nights ehlala noNkulunkulu. Lithi izwi wayehla esegcwele inkazimulo engasabhekeki. Ngangihlezi ngikhala njalo baba entabeni ngithi Nkosi ngiyacela uzivusele abantu benhliziyo yakho. Yazi baba, namhlanje inhliziyo yami ithi ake ngimbonge nje uNkulunkulu ukuthi umkhuleko engangikhuleka njalo entabeni ngihlezi ngikhala, namhlanje uNkulunkulu usewuphendulile. Uphendule ngingakahambi kulomhlaba, wasivusela wena, wasilethela wena baba ukuba uzosikhombisa ivangeli, uzosikhombisa ukuthi khanjwa kanjani ekukholweni. Yazi baba, inhliziyo yami igcwele ukumdumisa uNkulunkulu, igcwele ukumbonga baba. Ngiswela amazwi okumbonga uNkulunkulu ngokuhle akwenza kithi singabantwana bakhe. Sibonga ukuthandwa amazulu, sibonga ukukhethwa baba. Angazi ngabonga ngithini. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu baba ngokuthi nje akuphi indlebe yokuthi ulalele uma ekhuluma nawe, wenza into ayishoyo. Ngiyabonga nanokuthi nami angambulela amehlo kamoya ukuba ngiqonde baba ukuthi ngempela ungwecebo likaNkulunkulu, ngempela ungokhethiweyo, ngempela ungobiziweyo, ngempela ungumgcotshwa kababa uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu baba, ngithi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu bonke abathokozelwa nguye. Ngiphakamisa udumo kubaba uNkulunkulu ngokuba asithande kangaka. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kuwena baba, noma umndeni wakho wonke, abazalwane
basekhaya leZwi, abazalwane basentabeni indlu kaJehova, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Ekuseni baba ngicela ukudlulisa ubufakazi. uNkulunkulu uyewenza umangaliso. Uma wami ulahle impahla ngoLwesihlanu. Uma ilahla le impahla uyangifonela, ngidumale kodwa ngibe nento enhlizweni yami ethi uzozithola, bese ngimtshene ngokuhamba kwesikhathi ukuthi uzoyithola impahla. Njengoba kade kuLwesibili izolo umeya edrobheni uyitholile impahla zakhe. Manje ngiyambuka uNkulunkulu eyivikela imindeni yethu nengekho ekhaya leZwi, ukuthi i-protection ikhona ngisho emndenini wethu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bese baba ngiphinde ukudlulisa ukuthi ngesikhathi uMama Mtsibande eshumayela indaba yezitokufela, bengivele nami ngisemholiswaneni, kodwa anguyekanga umholiswane. Ngaba namathize thize, ngabheka abazalwane ngathi bayakhonza, ngathi banjani. Kodwa ngesikhathi uNkulunkulu efuna ukuthi ngiphume emholiswaneni, uNkulunkulu wenza ngazizwa nginecala, ngoba waphela umholiswane mase kufanele ukuthi waqala futhi ngadlala. Uma ngabe futhi sekufanele ukuthi ngiyiphinde ngidlale okwesibili, engeza ukuthi ayingeke, akusavumi-ke manje. Kanti uzophinda futhi ukukhuleke ngemali yethu ebekwa kuma-altar arongi. Ngabona ngathi engeke uNkulunkulu yayikhonfirma lento, angiphume ngampela emholiswaneni. Engikubongayo-ke kakhulu ukuthi ngiyabona umahluko khona. Bengeke ngithi ngizokwenzenjani, ngizoyibeka kanjani imali ngingedwa, kodwa ngiyakubona umahluko khona. Futhi kunezinto uNkulunkulu angenzela zona. Nephakethe lami ngilibona lingcono kakhulu ngenxa yokuba ngaphume esitokufeleni. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngimnika udumo, ngithi udumo lonke lumfanele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngamandla asezwini lakhe. Ngiphaphama nje kade ngisempini, ngihlaselwa imimoya yobumnyama ibithi mayiza kimi. Ngivele ngithi Isaiah 54 verse 17, asikho isikhali esenzelwe mina esiyophumelela. Ivele ihluleke na ukusondela kumina. Ngikhulume izwi ithi yeza. Kukhona la khona engike ngabona obenesimo sokuba inceku, ngagijima ngaya kuyena, ngithi kwangcono nangumfundisi. Ngagijima ngaya kuyena. Awu, angasaba kwamfundisi amadimoni. Ngize ngakhuluma izwi. Benginele ngilikhuluma izwi-ke ahluleke ukuzongi-attack-a. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ungikhombisile amandla asezwini. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela kwabazalwane bonke ekhaya leZwi, kodwa futhi na entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Hey baba, sicela ukubonga kakhulu kwalowo bhuti esizile ukuthi sikwazi ukudownloada YouTube. Hey baba, besihluleka, mina bengihluleka. Ngazabalaza eTelegram, kwaza kwagcina kwalunga, ngadownloada, ngayenza yonke into. Kodwa iYouTube ngangihluleka ngathi mase ngena kuYouTube ngithola lezi ezinye izinto ngingazi ukuthi ngizoqala ngithini. Kodwa yena lokho enifake leya video ngayilalela ngakuyenza. Hawu baba, kwalula, kwakhanya, kwathi ba, ngathi sengifika nje kuChrome, nami futhi ngingene noChrome. Hawu, kwavuleka, ngathi sengivula ngabona yonke into, amavidiyo wonke. Baba sithi siyabonga kakhulu, siyabonga kulo bhuti, siyabonga ukuthi uNkulunkulu asebenzise yena ukuthi akwazi ukuba necebo leli lothi kungcono ayenze ivideo asikhombise. Baba bengihluleka, angazi kwabanye abantu kodwa mina bengihluleka. Ngalokho baba ngithi ngiyabonga uNkulunkulu ambusise, uNkulunkulu ambusise ukuthi uNkulunkulu uzele kuyena amtshele ukuthi abanye abantu hayi ukuthi besingangeni ngoba besingathandi, besingafuni, cha, besihluleka, kodwa la hawu sasizakala. Baba ngithi ngiyabonga uJesu Kristu inkosi.